Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili ngiyeza kathi igama lami ngumfeza kuntuthu ngakhumalo bathi la sibona ama-comment noma uthi usemusha la ekhaya sacela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Yabona bafethu indimeni umculo amaskandi ziyakhala zikhala lapha unganakile zikhala futhi unakile umculo amaskandi uDumakahle usevulwa sithintela lapha nakwizindlamlenze kanjalo futhi nezindlamlenze kazi okwabalandeli baKhuzani umfoka mpunga sikhuza ngemuva nje kokuthi uDumakahle monakale ahamba nomthandeni umfoka amanqele ke siyazi ukuthi umthandeni umfoka amanqele isona sithi esikhulu sikaKhuzani umfoka mpunga seke nokuyikhona okwenza ukuthi mangabe hamba nomthandeni abantu basola ukuthi ngabe mhlambe khona ungahambi kahle phakathi kwakhe kanjalo noKhuzani lapha sokhumbula noKhuzani naye wakwayithinta le ndaba wayithi kancane nje waphinde futhi wadlula ke namhlanje uDumakahle udedele ipost ebeyifundeka kanje nebhala ukuthi mina angifuni ungithande ngoba ubona ngihamba nomuntu othile ngoba uma sengahambi nalomuntu uzongizonda ngoba vela uwazi wangithanda wawungithandela wasethi aninathando nina niyabhuqa wasethi #delete uxhoma ngami wasethi #SMD where bafethu esazi ukuthi umuntu lapha nokudume ngokuthi uyadelete uyena uKhuzani umfoka mpunga kodwa ke akukho nami ngikusho lapho abantu sangena lapha nama comment kuyo le post yakhe uDumakahle umfoka nkosi ngizokuthintela nje abancane lapha ngikhona unhlanhla sibiye ukuthi mkhaya wami lento ofuna ukuyiqala ayikufanele neze mfethu lokhu nje ngithule nje ngibuka izenzo zakhe kulezi insuku kuba sengathi uzimisele ngodlame ethizeni anginawo maningi yabo umculo namuhla usophila ngokuncofana kodwa ngithi nje yonke into inesiphetho sayo wasethi qhubeka mkhaya wami wasethi #efiliti ila ngibuya khona khona ubongi ekhumza ukuthi usho kithi nje siyakubona hamba mfana uyobugijima sinankinga thina ubhinqa thina nje seshelenye igama elilumelayo lapha wasethi ngiyaqala ukuthuka emhlabeni kodwa ube right uthule kodwa uqhubeke usibhinqa ku right esakuthatha sakwenza umuntu ebantini ususho kanje ngathi hey wasethi fuseki man bafethu khona umunye uandile uthi ngiyabathanda ngoba abalandeli banekhona lokufaka umuntu ehlathini ezinkulumo bayithathe bayiphonze komunye umculo amfakele inselelo ngenkulumo ezinye zidinga ugcinwe ngaphakathi noma engabe yazibona ukuthi sezimi engayiphi indlela kuwo lapha ukungcofana kwakho enosicebe yibo ebayihlohla namhlanje ibe abazokuhlohla ugibele kwezinye izitebhisi ongakafiki kwizo so kule nkulumo yinhle kodwa ngazingeniseli amanzi ngomsele inkosi ngiphile empotshana uthi umuzwana nomunye umculo kuba ngathi uyena okufaka emculweni kanti nabo ebazwana nabo ngoba bazwana amagalelo abo apretendayo nje uqhuba ubunyoka bakhe wasethi myeke khona omunye umkhwanazi lapha uthi aliqondo ulimi ebhongweni usho ukuthi nina eningithande ngoba ningibone ngikubirthday party kamntandeni angifuni lenteni wasethi ngithandeni nje bafethu baphola kanjalo abantu abanye sithe sabacosha nje lapha kuyiya lapha ipost ekade ifaka insizwa uDumakahle umfoka nkosi wena ke mhlambe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlangane futhi ku comment section isidingide lolu daba engaza kwethu bekuzona indaba esiletha zona namhlanje kwezisenkezweni ungakhohlwa subscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke nibe losuku lumnandi nginthanda.